Oh. Hayi kulungile mangabe kade egibelile futhi ube sesendleleni. Hayi simlindele ngizotshela inolwazi bemhlangabezi. Hayi akuhluphiki. Nibe right ukhonze gogo. Kulungile ke bye. Nolwazi. Ma. Biza umfowenu nize la. Kunengane la kadadewethu ekufanele ifike izohlala la ekhaya njengoba sekubhalwa nje angithi seniyabhala izohlala ekhaya ngoba kukude kusuka le emakhaya embubuze la ngithi uyagibela ibhasi leli liqhamuka leli film drop esikoleni ngesikhathi sesikole so uzofika ezohlala lana ngicela ukuthi nimphathe kahle uzofika namhlanje qeda kufanele udadewethu usegibelile vele ngizocela ukuthi wena nolwazi makuphela nje isikhashanyana uthi ngoba isikhathi past 3 makuphela isikhashanyana uhambe uyombheka estopini engazaduki niyamaza ngithi vele udilizile hayi siyamazi nikayi ko right ke ngifuna ukunitshela lokho ngani kwangcono ke uma hey sizophumula ukwasha izitsha uzophumula la uzowasha izitsha angeke awungeke unolwazi udilizile nami ngiwasha izitsha so groundini wema ngiya groundini ngiyabuya hey awubheke lo mntwana sokuma nolwazi yoqhubeka kulungiselela ukuyohlamba esidadewini angifuni ukuzonihalalele Okay ma. kulungile usasengikhathane ke Não utilize! Ei, oi, Dama! Mama, não utilize! Nós vamos embora! Não utilize! Ei, não utilize! Tá pegando, não utilize! Mas eu vejo! Andai, Frankie, não utilize! Essa vacuna, não é demais! Nossa, vem, pedal! Não utilize! Não utilize! Bueno. Hey, I'm very sorry for Dilizile ngibangela umsindi. Dilizile ubona imsindi yafunda ngibangela umsindi. Ngenze njani ngeke ngihambe ngicabanga ukuthi ngibangela umsindi ubona imsindi yafunda. Dilizile uzwa yini? Ngihambe ngitshela mama ukuthi Mama yabona udilizile. Wenzani? Udilizile ngiyafunda lokho ebhizi edlala ingoma lapha. Kodwa mntanami ngawe uyamnyeka azomuntu usanda ukufika usajayile emakhaya. Ngiyobhala iphepha mina kusasa ngeke ngikwazi ngeke. Awungibizele yena umthetho akeze la ngizokhuluma naye. Nangu mawusiza mangikale ngoma yakhe. Bedimsi. Umphazamiselana umntwana ekubene efunde. Awubhali wena kusasa? Ngiyabhala. Manje ufundi ngani? Ngizofunda ngesikhathi. Mina ngifuna ukuxabana ngicane ngisize ngihambe niyofunda no2 ngifuna umuntu ozofeyila la ekhaya. Mangeke ngiphuce ifoni. Ngicela letha lo phone kimi. Ufunda ngayo manje. Ngafeyila. Ayenge ngifeyila. Kulungile ke hambani. Ngiyangiphazamisa ngifisa. Nabuka manje ngiphela. Thatha incwadi zakho uzofunda la. Hola, Sparrows! Manje nawuthi Kurat, kobya ngibuke ubhala la isigele. manje icatshule yelo boke. Hayi kuleka cheva ngena boy. Yabona wena, sangiyakudaka wena.
Adilisi. Awulinde phela. Awu. Ya Adilisi. Ya baba. Right kodwa. Hayi ngiright. Angathi ububhala nje ubhale kanjani kodwa? Ayibhalekile akufani sothini phela. Ubhalani namhlanje? Esiyabhala imaths. Aha. Manje yazi nento engiyibonayo la. Engathi nihlale nixabana njalo nolwazi yini inkinga yenu vele? Awungangitshela nje mina ngaloyo unepride ngoba nakho ke yena ephasi ubona kahle nje ukuthi usezosiphatha sonke sigijima emakhanda. Hawu, kodwa manje ngoba phela ugcina kwami ukuzwa. Ngathi umbangela umsindo kanjani. Mina ngimangela umsindo yona into antshela yona leyo. Ngezwe phela isho njalo ma. Oho, vele ngabuye ethini ma wakhe phela. Kodwa yazi indidizile. Ngicabanga ukuthi wena didizile. Kumele lento nilungise yabo. Manje phela ngeke phela ukuthi ke nisendlini eyodwa anizwani futhi. Silungise ini? Uzwana kumele nizwane. Engakaxolisi yena ngeke ngiyenze leyo nto mina. Kumele ezoxolisa yena. Babukhathi ngizokubona. Babukhathi ngizokubona. Nawe uyayithanda intsangu. Hayi suka. Woza kabyana, woza boy. Ngizokubona ekhaya didizile. Yeyo ngiyeke mina. Unjani? Sanibona. Ngiyaqombonga. Oye, hazakhathala yo. Buwathi. Solekwafika la ekhaya indlela kusaqhinwa nje angazi indaba. Namanje ubuya daxaza phe kompetha ubona khona ingumelo ususelana. Hayi wena, hayi cha. Eyo kahle ke nje wena ongiyeke nje, ongiyeke kabi. Oqala soyotsheyisa umama ukuthi ubuhamba nomfandleni. Manje kusamele ngihambe nabafana wazi ngami mhlawumbe sikhuluma izinto ezibalekile. Hayi mina noma ngihamba ngitshela umama mina ngizomchazela nje bese bengihamba naye ngoba nabe wenze njani. Awu kahle bontombazana noma athi ubuhamba nomfana nikhuluma izinto ezibalekile. Buka nje indlela benisondelene ngawo phela ngishuthile. Funa nje umtshengisa umama ubufakazi ukuthi nje wena ubhizi uhamba nabafana la mekuphuma isikole. Yibonga ubana kusekufike nasemali sekumele manje ngihamba nabafana. Abona nje le ngeke nje siziyenze namani uhambe umtshela umama nesithombe sakho umtshengise ukuthi anginandaba. Siyosho ukusho mina nginandaba nje. Hola mamzo. Uba mamzo wena. Ngidala ulet. Phela namhlanje ulet. Hayi angiphekile, hamba kodwa uzobona la ekitchen uzogqoka sokwephara bo. Ulet, awukade ulet. Ulet. Bani. Futhi ntombazane kohambe nje mina uyongigezela izitshekela ungitshela amanyana ngaze ngiyotshengisa umali lesithombe. Mfana ngamani uhambe mina ungeke ndoda awusala wena nami ngomtshela uma ukuthi nawe uyafela esikoleni ufuna ukufunda uthola 13/100 yini nje leyo bese uthi ingane esikole uyafunda ke hey indaba yakho Yengiyani izondlolo xabana lapha endlini balela ama marks ngicela ningilethele amaphepha ngizobona. Ngibona mawulet. Letha iphepha. Hayi ngiyabona mawulet. nanginoma esefuna ama marks sami somtshengisa ukuthi ukhona ukuthi umtshengisa ukuthi utholile esikoleni kodwa uyafunda uyingane. Wema 96/100. Wow, girl usebenzile. Kodwa next time ufuna 100 sick. Angidlali nawe. Dilizile sisibona ama marks tombo. Ngiyanazi nihla. Oh, kan it be? Leyilena uyizele esikoleni. Oyiyele esikoleni. Cha mama ngizamile nami. Uzamile uthulo. Ngizamile. Uthu phela lo. Kodwa akufani nongatholi. Wena kuzo zonke izinto lezi u100 wathi uzothu. Akufani nongazilutho. Nayo le phone le nomthelelo u2 over 100. Ngizamile nami. Hayi bandla ngeke. Akulungi. Amagunqu 2 over 100 nakhona ayibo ntombazana. Ngeke. Hayi ke ma asiyesibone nansi indodakazi yakho. Ndandokazi kakhulu phela yona. Buka hamba yenzani nebuye esikoleni. Nabafana. Mama Hamba nolazi. nabafana. Nolazi. Uhamba nabafana wena manje. So uhamba nabafana. Cha ma ngihamba nabafana mina. Hilfin. Letha leyo phone. Ngomnyaka namhlanje. Uthawa lo. Cha ma lo mfana mina is not like manje singitshwana naye angitshona. Anikwazi ukuhamba kanje. Anikwazi ukuhamba kanje. Ngimudala Manje kabi. ukuthi umntwana le mfana lo yani umuntu umfana nje.
Nje masifunda esikoleni sifunda sonke everything nje siyenza sonke angijoli naye ma ngikuthembisa nasi angilutho naye ma ngikuthembisa. Imuphi lo inkosi nathi? Yabo ma uyena. Kuyoba kuhle ukuthi angijoli ngempela. Wangikhandela into njengoba icelile. Cela ungisiza ungikhandele. Oh, ngaphambi kokuthi ungikhandele iti, cela ungiyele lapha kaMasibeke ufike ngisithele incema yami ngifuna ukuthi ucansi. Yebo. Try ngathi yaphuthumala. Amaphutha wakho angiwaboni. Angiyabona. Ololwazi. Awusela wena man. Shesha. Nendaba ezimnandi kabi man. Wosala. Angiyabona, angiyaboni. Amaphutha wakho angiwaboni. Amaphutha wakho angiwaboni. Sawubona. Nolwazi ntombazana. Khamba kanjani? Khamba. Khuleka ke mina intombi zami ifunda umatric. Nensizwa phela. Hayi lo kadadewethu lomncane. Nawusesha amatibleteni. Khuleka uzobona ngizokubiza. Ngizokunase ngibenzela. Mama, woza uzobabona bajola nomsisi lapha. Zabona Woza. Yabo nje bakubizela nkabe yami hayi ngoba mhlawumbe ngikuphaphela wathi kunje ngiphathele indaba zakhe ezimnandi kanjani. Cabanga nje mfethu ngoba izolo besilapha kwi-meeting ntwana awusasho ukuthi wena baqaqada emakhanda kwi-mat. Hayi ukuzama nje ukuncanyana bhuti omdala akukho kungathe nje yabona. Hayi cha wena ntombazana usebenzile mfana. Mina ngiyabona mina. Ngiyakuvuma. I'm vuming you. Yasizolo leso ngithi I'm vuming you. You are the best and you keep it up. Ngiyabonga kakhulu bhuti omdala lo kungenza ukuthi nje yabo ngikhuthazeke nami nje yabona ngiyabonga. Ikahle into engikubizele yona la bengingasiyo le. Yazi ukuthi uThishikanyile uyangihlebela la kahle kahle udemfihlo le. Into encane ecashile uThishikanyile la uyasho ukuthi wena mntwana ke ukwazi ukuthi uthole ibhasari ngithola. Ayikho nje leyo nto. Kanjani ayikho qoba ngikholwa. Hayi ayikho angikholwa qobo. Mina hayi ke ngoba ungikholwa ke sala kanjalo uzozwa ngomsombuluko esikoleni ukuthi lento engishoyo mina injengoba ngisho imili ithe ngqinsi full stop futhi sengishilo ke mina ke mlomo ngathi mama angwaboni Baba badala. Ufunani enganeni yami? Hawu, manqumani, yini manje wenze njani? Ngithe ufunani enganeni yami? Enganeni yakho ubesixoxa nje nomntwana yini manje? Ngane ngabe lengane dala uhambe udlala ingane zabantu enganeni yami manje. Mina ngizokubuthuza. Wayinqele. Uzonginya namhlanje ngisho amaphoyisa ngiyazi akwenze lutho. Uzomnyinya la. Oh ma, wambulala ubhuti.